Salikhipha laqhasha lahlala phansi. Into engakanani? Elingaka. Hayi sebenzela, sebenzela khona. Hayi uyabona unamandla uChamane. Ayi ayi simele sibonge leyo nsizwa la, kumele sibonge ngoba ayi ngaphandle kwayo bengeke iyenzeke le nto lena. Bingeke. Ngiyasola ukuthi ungilumile futhi uncanana. Ey, ibilo le nsizwa le, madoda. Hayi, Chamane hayi baba siyakubonga baba. Yabona kumele ke madoda, yabona ngivele ngathi ngihambe ngothenga isikibha lesengwe. Yabona manje mina ngivele ngiyinyanga, yabo mina. Ah, yabona ke manje mina ufostela ngivulela indlu, isigodlo. Nakhona ayi ke bafana. Khipha amadliso ngenza yonke into. Hayi usebenzile wemfo kaChamane. Hayi, yahlezi sithi wena uzasixabanisa kodwa Hayi izolo nje. Izolo hayi masikhuluma iqiniso wenza into. Hayi, nginjalo umthetho. Hayibo hayibo hayibo. Nangu uncanana. Khona uyaqashwa nami ungaxakeki urelax nje ngerelaxile. Yazi sisu siphila naso. Eh njani sisi? Hayi sikhona. Eh. Hey. Unamandla uma lo mfana. Wachama nomnkunzi kodwa. Hayi mfethu. Hayi Hayi siza ke. Hey madodeni ngisiza ke la. Yabo uma kufika uma kufika noma ngubani ethi ucinga mina ngithi angazi angikho la. Eh sengishayela intombi inqwaba lapha ezansi. Hayi madodeni ngisizile izolo. Lokho angivele ngaye. Lalela ke. Lalela ma uthi khona abantu abazi abayawanedlisa ubatshela ukuthi usizwe yimi. Awubuza ucabange. Hayi yabo ngathi Ithi akukho Usafe. Usafety la usafe. Usexhawula wena wena. Hayi kumkhali lokho mbhalo. Uyabona futhi ngiyabona mhlawumbe ushayela u-17. Kufunze mina nganginje Konakala. Sanibona. Yini uba yini kwenze njani manje? Njani? Ububheki Ubani ubhebona? uncanana, yazi ukushoda yena nje la. Akekho uncanana. Akekho. Akekho uncanana. Cela uhambe. Kahle nini? Anothi into engikhuluma naye izolo uthe ukhona. Hayi akekho. Awulalele wentombazana. Awuhambe akekho. Angihambi nje ngingambonanga. Ha? Angihambi. Hayi ke ke yabona ke mina ke mina ngeke ngiphinde lento yethu. Akekho. Madoda ngihlalisa ngino uchamana unamanga, uchamana unamanga. Akekho uncanana. Hayi, uyena uthandiselana. Uyazi? Hey wencanana, wencanana phuma uzotshela intombi yakho ayingizwa. Wena akekho uncanana ngitshela ehlameni lokhu ukhethe. Thamana kanjani? Khona. Kezi, Dlamini yathi ngitshela nemkhulu ngalo muntu madoda ngoba niyamazi. Kwenzakalani? Bani lona? Wena ubani wena? Hayi makusekunje ngiyahamba ke mina Ubani wena vele uba ubani lo? Hey, ngichazela ubani lo? Kwenzakalani vele la ngenziwa? Ubani? Ubani lo? Oh, Wenzani la endlini? Chaza ubani? Wo, wo, Ubani sisi wo, ubani? wo. Ubani wena sisi ubani? Sami kwamanje. Hayi usipitshisa mina ngizokupitshisa sisi. Manini. Mamdluli, asakufuni. Uzwile ke sisi. Bangikhipha othamani idliso lakho. Cela uhambe. Uzwile usafuna hamba imina uma ngingisa owami uthi mina. Hey angenziwa nje mina angenziwa nje. Yabona nini mkhipha idliso. Hey, ngiyonithola. Njani? Ncanana umnikazi wedrama. Njani? Eh, eqaleni kwakuye lwagela. Manje sekulo. Kodwa ncanane koze kube Ah, yini? Koze kube yinini ngempela ncanane. Cha, Ngikhona ncanane. Ngiwuswayipheni ncanane ngazi kuswayiphela zonke izinto ezikhona. Sasiyinyosi kushaya mina. Bengikhuluma naye yabona. Angithandi indlela okhuluma ngayo ngobheki. Kodwa masitenda sokhuluma, kodwa masitenda ngithandi indlela okhuluma ngayo ngobheki masitenda. Kodwa kusalayo uzolala la. Hawu futhi ngimithi ingane yakho. Uvela thule Ayikho ke ke lento lena. Cha mani uyasifosela okugcina ke manje. Idliso lakhe isho bani ncanyana ngoba lakhe ishwa yimi. Hayi ngoba ayikho into engiyizelelana. Ayikho. Awuthi ngivele ngihambe. Uvela